Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Faith Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this table. It's going to be symbol. Baba Mseligu, the near death experience of West Bedlela. Wait, guys, I was in the Habakin. Gazo Tinonki, angathi nonke. Abanye beniseke bagula. Umuntu ngempela yabo kukhona ukugula lokuthi hayi into esodlula ukugula uye esibhedlela yabo usuku lokuqala ulala esibhedlela nomlelo wesibili ila oba nemthandazo khona ethi simakade ngizoyilungisa yonke into engiyona emhlabeni kodwa yenzela abantwana bami awungiphe nje iminyaka noma befike ku-matric mabengakafiki ku-matric umthandazo womzali uba njalo mase selele esibhedlela ukuthi kodwa ngisho umuntu wabo sekuthiwa akusabonakala kahle abantu baye bekhala ukuthi izingane zakhe ngisho ukuthi mina makuba i-content i-storyline akube relatable because ubaba oya esibhedlela yes amakhosikazi uzowacabanga izingane ngeke ayikhohlwe yikho sengibuka ukuthi lokhu kugula sikubuke sikunikwa umzansi magic kodwa mase sicosha ukuthi hawu ubengayi kule yandlu kusho ukuthi bese kukube because usekhohle ukuthi le yandlu inabantwana bakhe enomunye umntwana iloke wakhala ekhalela ukuthi umama wakhe akekho njengoba beyikhiphile ezomndeni so umuntu osethe ubona indonga zasesibhedlela imishini yakhona abazobuza ukuthi kodwa baba usuzizwa kanjani emthandazweni wakhe lowo muntu umuntu usenegotiate noSimakade ethi Simakade ngisize ngibe right for abantwana bami for ikhaya ngisadingeka nangu sethole ithuba ke lokuphuma esibhedlela ekhaya la ekunala abantu ade bathandazela ukuthi abaphinde bengibone ngoba ngiyethemba kubona ziningi izinto engisafuna ukuthi ngiyifundise kulabantwana ziningi izinto engisafisa ukuyilungisa sizwa sekuthiwa uMangwabi noMakhumalo umseleki ufike nje wathi akasayi endlini kaMayini kade umseleki ubephuma lapha kwi-meeting yakhe wayeyibuzile eminyango eceleni njalo kodonga endlini yaMayini wayefuna ukukhala efona ethi Shibase bengithi ngizokufica lana lokugula kuronke ukugula lokho kuronke noma uMangwabi noMakhumalo bebekhuluma amanga lapha etafuleni abavusa ifriendship yabo ngento ehlakaniphile ngoba manje umseleki lapha wafike wama eceleni kodongo oliyelo wathi Shibase bengithi ngizokufica lana kanti awukho waphinde futhi bahlangana endaweni wathi njalo ke angazi nokuthi ubhasa uMayini ayi uyazi ukuthi ngiphi wahlala endlini kaMayini wabiza uSibindi uMayini engekho sathi thina yazi isimanga sokuthi akhulume noSibindi akhulume ngabazukulu kodwa ugogo wabo engekho kulendlu yona lento iveza isithombe esinjani kuthina sama viewers i-episode elandelayo lapho wakhipha izingane babe bawu4 umseleki umnini uObanzi umhlophekazi wathi umseleki angaze ngizokwenza njani edidekile lezi izingane mase buya esibhedlela akasayifuni ihug yazo kade ethandaza ethi ufuna ukuyibona wegazi basoyibethi njalo sizocabanga ngokwe-TV mase besixoxela indaba zabo kwe-TV ngoba phela into yokuqala nje mayibuya esibhedlela ukuthi ingane zibone ukuthi awunanga ubaba ukhona nanga umkhulu ukhona okwamama ke sebeyoxabana ngesikhathi esixabana ngazo cha amakhosikazi amseleki amanye afuna silalele amanga abo noma ke baqinisile mawuthi baqinisile umseleki ucisho waphazamiseka akukuhleke lokho sila besizwe ukuthi ihlo angazi uma la left uma la right elingekho right besingazi ukuthi andilento ibe worse kunalokho besikubuka ku-TV la ku-TV wathiwa inyanga eyodwa saze sacisha amakhamera ngoba kwakubanzima kanti uSineyi usethi isonto elilodwa uSineyi ngiyamtshela wathi indaba yamakhwela ayikho kodwa uMakhwela ukhona uma sesiqhathanisa nje kuneyigemegeme eziningi uMakhwela akakalotsholwa kwi-TV show uma kuwuthi uSineyi ubona ngathi unamanga
Yena uyaba nama ngesinye isikhathi kodwa ezinye izinto ay'khulumayo ngeke ngiy'lalele ngithi Sneyi, phela uSneyi uyambona ukuthi lo ongagqibeki ukuthi kuthiwa Sneyi ukusho lokhu avele aphume kwi-script. USneyi uthe isonto elilodwa esibhedlela lapha kuthiwa noma isithembu kwezinye iy'ndawo bathi inyanga. UMsele ubethandaza esibhedlela ethandazela ukuthi omnini bephinde bembone noMawande noZenani iy'ngane zakhe. Kuthiwa uma esefika eMzumbe iy'ngane akasay'khumbuli. Hhayi, baba yini bengihlebe.